20 kwathi ngokuqhubeka kwesikhathi uHana wakhulela wazibula indodana wayiqamba igama wathi nguSamuel ethi ngimcelile kuSimakade. Jesus. Elesizulu ngifuna la lithi la isikhathi sesiphelele. Wathi sesiphelele isikhathi uHana wakhulela. Nkosami. Indodana wayiqamba igama layo ngokuthi uSamuel. Hallelujah. Ngimcelile kuJehova. Hallelujah. Thandaza babumani egameni likaJesu. Thank you Jesus. Hey, Babalela manje, babalela Nkosi liyadala ngeke kube khona. Kanti ke Nkosi sesifile phakathi kwale ndawo dala ngalo nakule ndawo. Abawethu namandla alibe umlilo Nkosi kule ndawo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Namhlanje abantu besifazane ngizothi isikhathi Jesus. empilweni yakho. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngoba wonke ama-storms abekele isikhathi sawo. Akekho umuntu ohlukumezekayo kuze kube sekupheleni kwethuba. Hallelujah. Yonke into inesikhathi sayo phansi komthunzi welanga. Amen. Now lithi iBhayibheli sekuphelelisiwe isikhathi. uHana wazala uSamuel. uHana usuka kuma-storms la uHana bayencokolozwa khona, encokolozwa uPenina ngoba engabathola abantwana, ngoba bazalwane iyekeni lento yokuthi wena mangabe usunezinto ucabanga ukuthi sekuphelele, uNkulunkulu usevalile, laba abanye ngeke basayithola izinto. Now uPenina umebusisiwe uyahlekisa, uhlekisa ngalo ngoba yena sakhe isibeletho sivaliwe, and kune-reason yokuthi why isibeletho sikaHana sasivaliwe. Jesus. Ukuthi uNkulunkulu avale isibeletho sakhe ingoba izwi lakhe lasalingekho, wayazifunela umprofeti. Okay. Manje lo uyahlekisa, kanti uhlekisa ngomuntu ozozala umprofeti. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi namhlanje sizophelelisa isikhathi sakho. Anginandaba inhlungu odlula kuyo. Jesus. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha anginandaba nokushayeka ngoba abanye bakhona la bashayekile. Uma khulunywa ngesonto abasayizwa indaba yokukholwa ngoba banama-pains, ngoba Jesus. bayahamba endleleni izinto azenzeki. Kodwa ngizokuthatha uNkulunkulu uzosiphumelelisa isikhathi. Sizophelela isikhathi uzozala. Zonke izinto obuyikhulekela iminyaka uzoyizala egameni likaJesu Kristu, noma ngabe usuhlekwe kangakanani. Kodwa uzozala egameni likaJesu Kristu. Ngithi mina zikho inyembezi ezingasuli. Hallelujah. uHana uyakhala, ukhala endaweni e-right. Nkosi yami. Ngizothi khala namhlanje, kodwa ukhala endaweni e-right. Yeah. Ngoba sibaningi siyashumayela kodwa iqiniso asikho right, ngoba mangabe usukhala kuthina sihamba nezindaba zakho, siyozisho komakhelwane noma siyozisho kubangani bethu, kodwa khala endaweni e-right. Jesus. uHana uyakhala, ukhala uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Ngiyambona uPenina nakho konke, anginandaba naye ngoba ungabi nandaba nabantu abangincokolozayo. Amen. Yeah. Abazali zimaphendula ngama-status. Nkosi yami. Ungabi nandaba nabantu Waste of abangincokolozayo, energy. kodwa wena kunento ozoyizala Hallelujah. egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uHana uyahamba uyokhala uNkulunkulu, immediately ekhala uNkulunkulu lithi iBhayibheli wakhulelwa. Ngiyabona bazalwane, wena mangabe ushayekile ukhala endaweni
Jesus. nabantu abathembayo. Lithi iBhayibheli uqale kusiwe umuntu othemba lakhe likubantu. Kodwa blessed those abathemba labo likuNkulunkulu. WaseNazaretha nawani uyakhuphuka noma enjalo. Uyakhala uNkulunkulu. Athi uhlabeleli. Nkosi mphendule. Jesus. Ubuhlungu bami ngahlekwa nguPhenina. Jesus. Ngalobu nyumba bami. Oh. Hallelujah. Ukukhuphuka unamanxeba. Ukhuphuka ushayekile. Ay, ay, ay. Ukhuphuka ubetrayiwe. Ay. Ukhuphuka ulahliwe. Hallelujah. Kodwa praise the Lord. Ukuthi ukhona umuntu wayebe naye. Kwakuyindoda yakhe. Noma abantu bangangilahla. Kodwa makuzoba nomunye ozoba nawe. It is okay. Makuzoba khona ozoba seceleni kwakho. Yazi bazalwane ngiyengifike ngikhala. Ngithi babusengane bangenze lokho. Abese yangiduduza isithando Oh, sami. Nkosi yami. Umyeni wakhe wayenayo. Yeah. Manje ukuthi akabathona abantwana. Kodwa lithi iBhayibheli wamukelisa ngokuphinda phindile. Jesus. Ngoba uNkulunkulu uzokwamukelisa ngokuphinda phindile. Egameni likaJesu Kristu. Uwena ukhala endaweni right. Egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli kwabaseRoma 8. Lezi inhlupheko nizibonayo. Lezi inhlupheko nizibonayo ezesikhashana. Sinakulinganiswa nenkazimulo esibekelwe yona. Noma singashayeka namhlanje, kodwa kule nkazimulo esiya kuyona sizongena. Bekuthiwa ngeke sangena, sizongena. Kuthiwa sibhalelwe, kodwa singene ngoba saba noNkulunkulu. Awu, saba noNkulunkulu. Avula kuvaliwe egameni likaJesu. Babazalwane, ngiyamthanda uPhenina. Uma yethandaza, yabona umthandazo ungawubukeli phansi. Yeah. Ungawubukeli phansi. Ngoba umthandazo yonke yenziwayo. Athi ulokhunjana uJohane ngase ngibona izidalwa ezine. Zizihleli namalunga azo awu-124 zayiphethe ihabhu. Nkosi yami ziphethe nezitha zegolide phakathi. Kwakunemikhuleko yabangcwele. Njengoba mangabe uthandaza wenzela umfundisi wakho. Nkosi yami. Uthandaza wenzela ukubukwa. Kodwa sikhona isikhathi la uNkulunkulu ekhumbula khona imikhuleko. Ngaba wakho ukhona yini? Ngoba yonke into eniyenzayo menzela ukubukwa ngabantu. Bazophendulwa abantu kube sengathi bathwele wena usale. Ngoba ngawuye enkonzweni wenzela abantu. Asikhathele abantu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wamphumelelisa. Wazala egameni likaJesu. Wabesethi lo mntwana ngiyamnikela kuwe. Namhlanje ngizokhuluma nowesifazane othi mina kade ngikhala ngincokolozwa. Abanye bancokoloza nabayeni babo. Abanye bancokolozwa nabantwana babo. Abanye bancokolozwa nasebandleni. Ngoba siyancokolozwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Abanye bahamba nepain yeminyaka. Khona lapha phakathi kwethu athi mina ngikaze ngithole injabulo. Sit from the childhood bengihlukumezeka. Kodwa uNkulunkulu uzophelelisa isikhathi. uNkulunkulu uzakusola inyembezi. Egameni likaJesu uzozizala nezinto kade wayiphupha.
lo nkulunkulu kanti ngimthemba kangaka sangiphendula wabe sethi unkulunkulu lalela ethumela ingelosi ngosuku lokuqala khuleka mina ngawuzwa umkhuleko wakhe kodwa inkinga yami isiba semkhathini ingelosi zamapheresiya zavimba imkhuleko naw ngithumile ingelosi yempi iyonyakazisa haleluya ungazideli unkulunkulu uzokuphendula abanye bakhala inyembezi bathi angikaze ngithole usizo ngisaba ngithi ngiya ngapha nangapha nasesontweni bangikhiphela ngaphandle usizo lakho lunkulunkulu uyena odalile konke Nkosi yami uyena wakwazi ungakabi khona ngishezalweni sabazali bakho wakwazi wakungcwelisa manje le nhlungu obhekene nayo eyesikhashana iyadlula bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha manje ninabazalwane nithe manishayeka nami benguyena uHana kodwa benguhana ongahleli kwiposition ngoba bengithi mangabe ngishayeka bese nami ngiyabhala ngiyaposta haleluya wena mangabe uvuka ekseni ushayekile bebencokoloza ulwisana nabo kanti isikhathi manje umuntu osifazane sokuthi uthule Amen. isikhathi manje sokuthi uthule mama egameni likaJesu ukuthi emandleni benzani batheni thula Amen. uthi uNkulunkulu bantwana bakwaIsrayeli uthi batshele Moses ukuthi le mpa bayibonayo ngeke basaphinde bayibone sithi uhlobo lwabantu ozothi malingena esimeni kodwa bese lalela ukukhuluma kaNkulunkulu lethula Thank you, Jesus. that's why ungadlula esimeni ukhuluma kakhulu uyiphosophoso nomzalwane that's why ungadlula esimeni ukhuluma kakhulu uyalwa kodwa kwasifusele abazalwane abazongali kodwa bese beyahlala kwiposition bese beyathandaza bese nambona uNkulunkulu evela ngiyafuna ngixoxele indaba umuntu owarepha mina akuthola ukuphumula umuntu owarepha mina akuthola ukuphumula wahlukumeza umuntu oronki umuntu wecebo likaNkulunkulu ngoba ngathi mase ngiyitholile lento ngathi baba bathethelele namhlanje uyinto engalutho uyathula haleluya kuthe noma sephuma isinqumo sokuthi ngikumbophe sisangikhulile ngathi no haleluya kumele bambone loNkulunkulu engimkhonzayo manje wena uyayilwela kanti uNkulunkulu ufuna ukubonakalisa amandla akhe ngawe wasiwa umuntu azokushada so what Hey, Nkosi yami. wasiwa ubaba wengane so what Amen. izulu liphezu kwakho isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho sizophelelisa isikhathi ngiyacela nisumele ngeenyawo ngithi ngalothi nje Nkosi mamsengani ukhuluma nami kunenhlungu enginayo ngicela abantu abazothandaza nami ngikwazi ukudlulisa ngikwazi ukufana noHana ekwathi izimletha kodwa wangakhetha ukulwa nomuntu omncokolozayo kodwa wakhetha ukukhuphukela entabeni engcwele wathi asekhuphukele ngisho umpristi wamama
ujabulile. Hayi Nkosi yami, ngisaba ngithi ngiyathandaza kuthandazeke ngoba kunama-storms oza phambili sothandaza. Nangu uNkulunkulu ezosula inyembezi eminyaka. Nangu uNkulunkulu ezovula iminyango egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nangu uNkulunkulu ezophakamisa izinto ezithelelekile. Nangu uNkulunkulu ebekile isihlalo sobukhosi egameni likaJesu waseNazaretha. Funa labo abathi thandaza nami usemani, cela uze phambili egameni likaJesu. Akusiyena lo, baningi abantu engizokhuluma nabo. Lalela, kuyadlulwa enhluphekweni, kuyadlulwa ekuthukweni. Sizobambana naye, sizobambana naye. Wena une-engo ibambile, uze waqanganisa wathi mabangaphumeleli abangenziwa kubi. Nangu Jesu, nangu Jesu. Haleluya. Amamazwana athi yenze njalo iNkosi Mithali eyambheka ngayo ukususa ihlazo lami. Wona wayehambe nehlazo, and ihlazo lakhe lasaziwa ngoba sizwe ingelosi ithi lo ngumanje ekuthiwa uyinyumba ukhulelwe. Akusho ukuthi abantu babehlangana ngesimo sakhe. Come, let us pray. Come, let us pray. Ungenzela abantu, you know isandla sikaNkulunkulu sithintile, inkazimulo kaNkulunkulu iphezu kwakho. Come, let us pray. Let us pray. uNkulunkulu uzokusula inyembezi eminyaka.